Nazo. Eh ngizoqala ke ngalezi ezala ikhaya esithakazela la ikhaya. Thina singaba kaNdlovu zidle ekhaya ngokuswela umelusi. Thina singaba kaGengeze elibanzi elingangeledlovu. Thina singaba kaMntungwa. Eh ngathi ke sinqamulela sisho njalo kwamanje bese sithi Ndlovu Ntungwa Malume Makhosi sigcine lapho ke uma kungasho ukuthi kuvela isimo esidinga ithakazelo e, e, efuna yonke zonke izindlu eh lana ke ethakazelweni e, engizaziyo sibiza uNdlovu sibize yena uGengesibanzi okuthiwa uzwe uzwe uzwelibanzi sibize umhlongo sibize eh udolo sibize umalume ibona-ke abantu esiyaye sibabize sesibiza kwezinye nakuvele inhlekelele bese-ke sowubiza-ke laba abasondelene umkhulu wakho nobabakho bonke ney'ngane zakwenu nangabe kudinga kona um kube yinto enjalo.